Bafowethu nginibingelele ngithi kuwena into ongayazi inkulu kunawe. What you don't know is bigger than you. Singanza kwethu indaba ehamba phambili kuyisonto ilezi ezithi uGeneral Khan has been arrested. uGeneral Khan has been arrested futhi akaboshwanga ke yedwa. uGeneral Khan njengoba seboshiwe nje uboshwe nomnumzana uIbrahim isibongo sakhe uKadwa. So izinkuzimalanga ke zamaphoyisa eziwu2 eseziboshiwe namhlanje. Esokuqala isigebengu esiyiphoyisa uGeneral Khan, nyamazi ke nonke ke uFeroz Khan. Uke wathi nje halamuzi ngaye uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi lapha kwi-ADOC nje sekuzo isizogoqwa wathi ukuthi fahla nje kancane lapho khona waze waveza igama lika Julius Malema and waphinda futhi waboshwa khona namhlanje njengoba kuyisonto nje kwaboshwa ke uIbrahim Kadwa. uIbrahim Kadwa ke bafowethu ke uyena oyi-head of Hawks khona lapha eGoli eJohannesburg kwaNdonga ziyaduma. So ke i-head of Hawks yaseJohannesburg isiboshiwe namhlanje. Iboshwa kanye bani noGeneral Khan. Yini abayiboshelwayo ngempela? Ibona phela izinkulumalanga zezamazama. Angithi niyazi ukuthi obana bebizwa ngamazamazama abantu noma abazimbela abanamamayini abazimbela nje igolide bezimbela isiliva bazimbele namadayimani. Izinto ke lezi ke ezitholakalile ke kubona ke ngoba ekseni sithezibuka nje kwazwakala ukuthi iPKTT yiye yenza lo msebenzi. iPKTT yabo le PKTT lo kwathiwa idisbandwe and stuff like that lapho khona uSenzo abhala khona incwadi. Yiyo ke leyenze lo msebenzi oncomekayo ngendlela esimangaliso. PKTT namhlanje igasele ibhilidi la ekuthiwa kuhlala khona umnumzana uGeneral Khan. uGeneral Khan ingakhohlwa ukuthi uyena phela oyi-head of intelligence. Yagasela khona laphana elokhuzaneni crime uyi-head of crime intelligence. Yagasela yangamthola yaphinde yaqhubeka futhi yagcina isimtholile nje bisimtholile ke njengamanje. Sikhuluma nje manje uregistiwe lapha eNowood police station lapha seregistrwe khona ukuthi ngampela he has been charged. Usebekiwe amacala aboshela wona lawe ngasho ukuthi utholakale futhi batholakale nama igolide, batholakala nedayimani, batholakala nesilver. Shuthi labantu kahle kahle ibona abamazamazama noma badela amazamazama. Amazamazama lamamayi onke lamamayini lawa akuthothi ungekho emthethweni uzovele umbe nje wena. Ngongekho emthethweni awukho registered nje wena uyahamba uyantshontsha uyadayisa. Batholakale nalowo macala. Engicabanga ukuthi ke bakhona amanye amacala futhi abasazobekwa wona. Kodwa nanka amacala njengamanje asaregistiwe. So ke lezi bafowethu izikhulu ezinkulu zamaphoyisa. uGeneral Khan, uGeneral Feroz Khan kanye noIbrahim Kadwa, these are the top police. Futhi abebekade besebenza kwi-high level noma eqophelweni eliphezulu, kwi-rank ephezulu, bebengekho nje kuma-level aphansi. Njengoba bonke labantu abo-general laba ababoshiwe namhlanje. Niyibona-ke ingane kwethu ukuthi i-age of Aquarius ayidlali, yonke i-corruption kuyadilwa ngayo. So yabona-ke nje ingane kwethu indaba ezinhleke lezi ngokushona kwelanga njengoba namhlanje isikhathi ku-1:36 25:02. Izindaba lezi enginithulela zona njengamanje ezithulwa abakwaNasini Easy Mindset News ziyaqinisekisa ukuthi labo generali sebeboshiwe ngempela. NgesiNgisi they have been arrested and it is confirmed. Batholakele manje ba-arrested. Sesilindile-ke ingane zakwethu ukuthi niyakhumbula u-head of Hawks wala eThekwini ukuthi ubani? uSinona uzongena naye ijele khona amaduze ngoba iyamdinga emadlanga. Ngicabanga ukuthi usagologoloza kodwa ngicabanga ukuthi nayo ilungelo lokuthi imsamone ukuthi ayovela kumadlanga emveni kwalokho bese ngena ejele. Izona indaba-ke ingane zakwethu ebihamba phambili lezi ngithena-ke ngitshele zona ukuthi khona-ke esebeboshiwe. So-ke all the glory noma ukubonga okukhulu sikunikeza
umnumzana uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uthe mayishaya impempe uyishaye kungumhla ka6 kuJulayi ku2025, 6 July 2025, kwakuyiSunday. Yabona ukuthi amaphoyisa wabopha nini? Amaphoyisa aboshwa Sunday. Njalo ngama-Sundays kuboshwa amaphoyisa. Ababoshwa amaphoyisa phela kodwa ngama-Sundays kuboshwa amaphoyisa. Okusho ukuthi-ke laba-ke sebeyobingelela bona kusasa laba esebeboshwe namhlanje. Siyabonga-ke kakhulu kuNhlanhla uGeneral Mkhwanazi. Sithi nje Ndonga, sithi kwale Nkosi. Ima nje kanjalo ungapheli mandla Shamase. Siyabonga kakhulu umsebenzi wakho oncomekayo omuhle. We salute you and sibonga uNkulunkulu ngempilo yakho. Umsebenzi owenzayo mkhulu kakhulu. Uyabona-ke manje ihamba iqonde manje ithenqo. Akadlali ngempela manje bafowethu uNkwale Nkosi. Akadlali ngempela. This is our Lord General Mkhwanazi. Owala kwaZulu Natal njalo. Umnazisi ungowala kwaZulu Natal. Ningabo-ke senikhuluma senizothi education is important. Uma ukuthi thina abantu bakwaZulu Natal senze izinto ebese lokho nesiphikhela ngezinto zokuthi education is important. Bese nizobheka ngendaba enye futhi engeyinhle kahle le yokuthi naleli gama leli likhulumayo lesingisi tribalism. Ngoba wena ungazazi, wena unganayo into ongayiqhenya ngayo nongazasisa ngayo, ebese ufuna ukuzosebenza utribalism. Ebese futhi uzothi wena futhi-ke i-education is important. I-education is important ngaphezu kokuba umuntu. Alalela, i-education ayikho important ngaphezu komuntu. Asingakhohlisani futhi asingenzani ilimi. Uma ithi education is important, wenzani ukuphi? Unani? Kanjani? Unalo-ke leli phepha leli engabudokotela engabuyidoctrine nonani. Because abantu abaningi abasho kanje abathi education is important abanawo ngisho idoctrine. And abanedoctrine abawodokotela ngeke uzubezwe beshe i-education is important. Ngeke uzubezwe njalo. Ngeke ubezwe Dr. George Shombe bethi i-education is important. You never heard them that. Ngeke ubezwe oprofessor bevela lana bethi education is important. Kuqhamuka nje abantu abadelelayo odomoloza abathanda ukwehlisa abantu. Abathanda ukwehlisa abantu bethi education is important. Kodwa kwanamhlanje bengisafuna ukuveza ukuthi ungalokhe uthi education is important ngoba ayisoze education ibe important ngaphezu komuntu. Umuntu will always be important. Umuntu become number one. Umuntu ebese yafunda afundiseke. Because abanye abantu abane-education abafundisekile abanayo discipline. So-ke nje sifuna ukuthi ibe isifundiswa esifundisekile, ube isifundiswa esihloniphayo, esibaziyo abanye abantu. Uma ungahambisani nenkulumo umuntu ayikhulumayo noma nezenzo, there is no need uzoqhamuka ukuthi education is important. Ngoba awunalutho. Masingathi sikhombise kodwa umuntu is important. Awunabo ubuntu, awunayo idiscipline. Siyabonga ukuthi uShamase ubophe imkelemunqa izigebengu besigqoka i-uniform, izigebengu ezinobhentri noFarali, uKhani uFaroz Khani has been arrested kanye no-Ibrahim Kadwa, they have been arrested. Indaba ezimnandi-ke lezo-ke, into ongayazi inkulu kunawe. Yabona njengamanje sibuyele emasosweni, bonke labantu abakho besichomela baye emajele phakathi ayiboshwe igebengu. Danko.